ngisho kuthiwa kwenzakalani ngiyabonga Nkosi yami indlela engangenza ngifinyelela kuleya ntombazane. Kade esho nayizolo akasafisa ukubuyela emuva la. Ngisho kuthiwa ngiyoyibona, ngisho kuthiwa ngiyokwenzani ngiright into eyenzeke kimi. Ibukisile ngami. Phela bese seyithoyizi lakhe. Yabona la ekutheni uzacisha ngaphela bese sicanga ukuthatha ngisho intambo nje ayihenge. Yabona lento leyibuhlungu. Ibuhlungu. Ungakhali nkabi yami. Ngizamile nami ngamandla ami wonke. Ungakhali. Ungakhali konke kuzoba right man. Sisumoya. Ngicela ngitholele ingane ezomtholela manje. Ngathenge ngikubhekele ingane la. Ungakhali nkabi yami. Sikomoto yabona into emele ungivikele kuyona. Uyayibona kodwa. Nkabi yami. Akasakhala nkabi yami konke sekuyalunga manje. Yabona nje ukubalekile impilo yakho. Yabona nje impilo yakho uyizwa nje ukuthi ngathi iza kahle nje. Hayi ngifakela nje ingane zincane zisayodlala nje. Hayi ungahlala. Nkabi yami shala. Hayi hlisa keze nobuso lapho. Shaye nobuso yabo. Uthi ungene emandleni. Angene emandleni hayi. Angazi namhlanje bengizomlanda ngihamba naye namhlanje. If kungenzeka yabo if kungenzeka. Hayi na udayi manje sephilile akasenalutho manje. Akasenalutho. Sabona nje bese yisholo yena nje ukuthi akasacabanga ngisho ukubuyela lapha emuva. Kwakhona ngibona nanobungozi kade ediniwe. Bediniwe impela engasafuna ukubuya lapha. Benganalo nje ulaka into ezikanjalo. Behlala kube khona lo lakano lithize uma kade ngisimfaka lapha entweni zami lapha emabhodweni ngibona ukuthi inhliziyo ivukelo ulaka ngingazi kodwa phela ukuthi bekwenziwa yena kodwa hayi useluleme manje sekushoda kuphela ke manje ufika alesi inkomo yala ekhaya egcekeni khuleka ngiyacabanga ukuthi iJabula Jule TV izobe isibona ukuthi yenze njani ke after that. Khona ufuna ukubongela mfethu ngibongele kuMantengo mfethu azi uMantengo ungisize kahle. Ngibongele kuMr Mlondo mfethu. Ngibongele mfethu yazi ngisho ukuthi uzobe yibuka ngicela ubuye lapha kwicamera nkabi yami uyisho lo. Mfethu nginamahloni ngisho kubabuka abantu mfethu into engiyenzile kubantu. Ukhuluma no Mr Mlondo. So ngayibuka nje icamera lapha khona ngingabe ngathi kuphuma kumina bo. Abone ngithi kuphuma kwena. Mfethu ngcono ngizozama ukuthi ngimfonele ngoba nginamahloni mfethu ade ngibuka yonke into ebengiyikhuluma kubantu. Ngibuka yonke mfethu into ebekade ngiyenza kubantu ngisaphaza abaphathi bami mfethu. Manje ngiphethe kabi yonke mfethu lento lena yabona. Ngoba ungazenzi nkabi yami. Ngiyaxolelela. Sisumoya nkabi yami. Yazi ngicela senze njani? Shana umkhohlane kambi. Ngicela singahlali kakhulu ngobani khona nala somele siphuthume khona yabo. Khala mesiphuthume khona. Uthenkabi umthabela sesingakwazi ukuthi sihambe. Hayi ngamthatha naye kodwa phela ngokubuye kubuyena ngoba manje uyazisa yabo ibe nje wathi yabo siyaqala namhlanje uphuma sihlale kamnandi kanje umnyango sishawe nomoya. Hayi ukhombisa ukuthi ayiyaphila insizwa yami madoda. Iyaphila ngilethene. Manje nkabi yami mase nje ngithi ngibuza nje ngithi u2K wayekwenzani nje zonke lezi zinto lezi. Mfethu hayi kabi mfethu ngiyacela mfethu lonto sobe sixoxa lonto leyo kodwa engakusho mina ngiyacela bafethu ngisho kuthiwa bayibenzana ngiyabonga nje baphathi bakwaJabula Jule mfethu into abayenzeki kimi mfethu yabo futhi kodwa engacela ukuthi ngiyacela noma bekuthiwa kwenzakalani bangangiyisi ngiyohlangana nale ntombazane ngoba Ikhothayo hayi bayikhotha bomkhulu Umkhothisana nto omkhulu wena wena yini lento oyikhothisa Angas Umkhothisana omkhulu waya kiphi lenyanga le Ukhotheni kanti wena ukhothani kanje Ngikhothani angikhothi lutho mina yabothi angipheki mina ubuntu omdala kanjani uyamphekisa Uba wathi umuntu wesilisa kumele abe ibhodo eziko Ubuye wakha amanzi lo muntu Hayibo urelaxile ucofa ifoni Mina kumele ayopheka manje usarelaxile nje uyicofela ifoni Oqala umkhulu akanangane nje nawe wena ngabe usiza umkhulu yamphekela ulibala nje unikeza imali every month wena umuntu wesifazane ukwazi ukukhuluma leyo nto ningayikhuluma ngoba ngifuna kanti abantu besifazane banani ngaze ngathuka
ukuthi ungathi wena ingane ayikuyona eyakhe yini? umuntu wesifazane ingane kaMkhulu. wazwangithusa bo Ungahlala uxhaphaza inhliziyo ifuna Phela ukugobhoza ungakhuluma iqiniso. isifuba Ayigqobhoze iqiniso lani lokuthi wena lani awunayo ingane nomkhulu uyakuphika namanje lokho ngiyakuphika ngoba kushiwo wena sure mina Usefuna ukunamathisela Khehla la. umuntu nezinye zeingane. namhlanje siyahamba today siyahamba khehla lami siyahamba namhlanje ungeza ngomavuthana Sizomthatha ngenkani umkhulu mhlambe nawe. shuthi kuyacaca ukuthi umkhulu shuthi umkhulu nama wami ushuthi umkhulu ufuna ulift yabo ufuna ulift akamboni ukuthi ngiphethe usikomota uzomnika ulift Uzomsebenza. yabo mahala wena uzohlala nje ubuhle nje Njengoba umuntu uhlezi usicizela nje. Yebo. Nathi siyakwazi ukunyusa amakhala, sinyuse nezinhlolo. ngiyakubona Ngangazi ukuthi ingane yami ezalwa yimi. Yazi- Iyokibe nje. yazi- Ingangifuzi mina. nazo uma ozalayo ukuthi angazi abe nje azongilandelela Wena endodeni nje Awu. wena nje Uyayishaya ikhanda. Ujika uyintshini. uzongilandela Wena. endodeni isibindi yazi yazi ukubona yazi mama uyakubona untanga yakhe yazi yini ufakazi nangu umkhulu yabo ngibona nendlela akuphendula ngayo uyabona ukuthi hayi untanga wami lo ungasuke uzobamba ibhebeni ngayo Lengane le Ngiyalithanda isiyandlula. futhi. Ayisiyenzi into ngoba iyithanda. vele nje ube blonde Babambelela Usho kanje? ngokunje. shuthi bagudla ithanga Omkhulu. Usabambelela bagudla lapho balanda ithanga. isekho. Isiyayiwela nje. khona sabambelela khona mkhulu Yebo. Uyangicasula ukuthi Eh. ukuphi lobambelela khona. Hayi, ngiyamthanda yini nekuphi Bo uzoshaya mina bo uzoshaya mina enginezinqa uzothatha udayile Uthande uzohlala phansi wena babe bakubhedela la khuluma Lalela nawe webaba. Baba, asingadotsisane ngathi inyama yomsebenzi asingadotsisane ngathi inyama yomsebenzi ukhathele umuntu omdala nimyekeni siyaya enganeni kanti uyazi na ukuthi mdala ngobani uyazi nokuthi mdala ebudala hayi mshaye mama wamshaye ngani namhlanje wamshaye ngani namhlanje umkhulu thatha bongithi namhlanje angishintsha kunjani namhlanje siyahamba ngobani kusale konakale la iko wathatha lo mthabela mawubothi ukuzobheda futhi konakale hayi ngeke namhlanje izitshelo ngeke usamnika ikhefu Hayi, phela ngekho nje. tshele mamkhulu Asaba. mina nawe siyahamba hayi uzobona nje tshele mamkhulu uzobamba ibhande bakujwayela uthule la athi ngibothi ibhande eliqokiwe yini bakujwayela ya kwarangi ngibamba ibhande angeke uzuyithathe indoda eyami nangelo eyami mkhulu musugoloza mkhulu liyakubiza imamazi uzomthatha ngenkani Uyasoma la mkhulu uzohlala phansi mkhulu ngihlale mkhulu uhlala phansi hlala phansi kuphela mkhulu hlala phansi mkhulu ungamlimazi Kanjani? wena imala hlala abantu abadala manje awuyingane nini nini mkhulu ngobani wabulala umuntu yini ekhaya Yindaba pho? ngoza ngelinye la wayaxoshwa ni mkhulu pho yindaba yezwa lungise zomndeni manje awufuneki wena awufuneki hayi ntombazane uyawuphatha lo muthi wakhe usangana indoda ingane ikhohlwa indoda kanje eyami eya indoda kanje ulibuhandi uladela indoda amadoda echithe kangani njengoba nawe uyilwela nje indoda yabantu qhamuka amaphoyisa ayifuni ngike ngayifuni ukuhamba nayo angithi wena wenza ukuthi ingafuni iyasaba Wawuthatha phi lento wayifaka umkhulu? isaba wena abantu mina Athi ayishaya wena ingane. wena